Isiqalo somthandazo wokuvuka. Imini mayibe enhle kwabangcwele. Bandla elithobekile likaMenzi wezulu nomhlaba, sisamdumisa manje odunyiswa imihla yonke. Amen. Silandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke, Yisa bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, sigcine ngomsa wakho. Amen. UJehova ngumalusi wami, ngesola mina senziwa sakhe, uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami kuphatha igama lakhe. Yize iduku zami zemzuzu azikhumbula ngisesesiswini sikamame, akayi kuzikhumbula namanje ngomsa wakhe nangegama lakhe. Yabuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle, yangiholela ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, ngiwesaba okubi, ngokuba wena Jehova ukimi, intonga yakho nodondo lwakho liyisihlangu sokungivikela, ngiyathokoza ngazo. Wena wendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami, gcobile ikhanda lami ngamafutha, izindebe zami ziyachichima. Phela okuhle nomusa okuvela kuwe Nkulunkulu uyangilandela imihla yonke ukuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze bese kupheleni insuku zami, ngokungivumela ngomsa wakho. Silandelo sebandla. Nkulunkulu namandla onke, yisa bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kupheleni izinsuku zakho. Ungaphuthi umkhonza uJehova uNkulunkulu wakho, uThixo wakho, ngale mina akuvuse ngayo. Mkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nonke umphefumulo wakho ngokaJehova. Umkhonze umthanda, noma uhamba endleleni mkhonze, ngokuba uthwele nguye nasekuhambeni kwakho, noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Noma usemsebenzini nezandla zakho mkhonze, ngokuba nguyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho, ithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho akuphe yona Jehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni. Silandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla onke, yisa bonke abamkhonzayo, busisa uvuka kwanamhlanje, usigcine umsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho, ungaze uthwale icala layo ngongayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho mazidumise uJehova, neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla elithobekela nelihlonipheka likaMenzi wezulu nomhlaba, Menzi mavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokusithoba kwethu. Amen. Nkosi uNkulunkulu, Nkosi yomsa nesithembiso, siyabonga nokubonga usigcina kwakho ngalobusuku banamhlanje na silandule sebandla. uNkulunkulu onamandla onke, yisa bonke abamkhonzayo, busisa uvothi wanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova uzivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalensansa namhlanje, sinike izingqondo eziphaphemeyo, sinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini wokusiphilisa, ubuthongo bokuvula phambi ngasembathi. Nkosi Jehova sinike uma ukukhuthala, silime sihlakule silinde sikulimilele okuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukela uncengo wethu ngabe ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isono kuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela kudla kubantu. Ekupheleni kwalo mthandazo thabatha igeja yolimi uzophila ngakho ungabe ucela kudla kubantu. Isihlabelo. Vuka nathi Sawukhanyiso libalele lima ngoba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso. Noma liyana lima uhlakule ulinde ngonakala ukulimela okuhlakulileyo. Ngoba uyezwa ngabasedelelisa lamazwi. Ngoba namahloni uhamba ucela kudla kubantu kanti uNkulunkulu ukuphile izandla zokuba usebenze ngazo. Ungahambi ucela ngazo ukudla. Manje-ke wena sewuhamba ucela kudla ngazo na? Awusebenzi ngani ngazo? Bonke abavilaphayo bayolahlwa. Igazi labo liyobiza esandleni sabo, alikubiza esandleni saNkulunkulu, ngoba bamthela ihlazo uNkulunkulu ukuvilapha kwabo. UNkulunkulu baphile izandla zokuba basebenze. Abasebenzi izandla zokuba sigcine bahamba becela ngazo ukudla. Bamthela ihlazo uNkulunkulu. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu namandla onke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa uvuko kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Usinike inhliziyo zokugcina imithetho yakho ngale mini osivuse ngayo ebuthongweni besingenamandla osivula kumaphandle kwakho. Uma ungumfundisi bosifundisa nokukhuthala ukuze abantu babonele ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena-ke mfundisi sewuhloko uvulapha kubantu, awuzuba umthwalo phezu kwabo na? Futhi wena uzophila ngani? Kuzoba ihlazo elinganani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na? Uma wena-ke uzonisa Adam no-Eva, okwathiwa kuyo ensimini yase-Edeni, lima ulinde, ubonakala uthabatha isimo sobunja, uyazethuka nangungathandi ukusebenza. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla onke, yisa bonke abamkhonzayo. Busisa uvuko kwethu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Ngokuba kwatsho umuntu okudla umvuzo wesithukuthuku zezandla zakhe, washo uThixo kaAdamu. Wathi uNkulunkulu uqinisa umuntu okudla ejulukile. Uyaphikisana lamazwi na? Uyathokoza yini ngawe uNkulunkulu uma udla ukudla ongakusebenzanga ongakujulukanga ebusweni bakho? Thanda ukudla kudla ngojulukelanga. Beka isono phezu kwabancisha kanti isono sakho. Amehlo kaNkulunkulu athokoza yini ngawe uma udla ukudla okujulukela ngokwebile lokho kudla. Isihlabelo. Oh, wasinikela. Oh, Kusebenzakala kancane. Noma intombazane uyivila vama ukukhathaza uthatha izizwe amanye amantombazane. Wena ungena esimeni sibangaka na? Sokuba uNkulunkulu abona usosizini ubuso bakho bunyukele nxa kulamba. Uzothi uNkulunkulu naso yini? Nazi izandla zakho njena wathi uNkulunkulu Adam lima ulinde. Phumule ngosuku lwesikhombisa izinsuku ezisithupha usebenze zonke ungaphuli nalunye. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla onke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Uma ulwaphulo olunye kulezi ezisithupha athi uNkulunkulu usebenze, uyakuluvusa ngani? Uyakuthi awulusebenzanga ngani? Ngokuba iyona imithetho elishumi athi uNkulunkulu angaphuli. Mesabe uJehova ugcine imithetho yakhe. Amen. Isihlabelo. Oh, singalibali. Awunga alemini ake ukudumisa Asibonge. uNkulunkulu womdala usuku Shembe Shembe ugcwele bala abantu phambi kwakho Nkosi enkulu yasezulu. Sicela ke Nkosi enkulu sowamukele ukuba khona kwethu phakathi. Siyacela kuwe Nkosi enamandla ukuba Nkosi Nkosi ukuthi lo msebenzi Nkosi ozokwenziwa phakathi Nkosi kwale ndawo lengcwele. Cela izingilosi zakho Nkosi eziphethe ukukhuthana ukuze Nkosi ehlomise ukuthi abantwana bakho Nkosi bakhona lapha bezokwenza Nkosi umsebenzi omkhulu umlandelo wakho Nkosi. Cela ke Nkosi ehlomisa ingilosi yakho ezithele ibe khona Nkosi phakathi kwabo ingene Nkosi nasemphefumulweni yabo Shembe ingene Nkosi nasemzimbeni yabo Nkosi nasemadabulazi bese Nkosi bewukhuthalela umsebenzi wakho ongcwele bese kuthi Nkosi ekuphileni kwawo Nkosi ubamukelise Nkosi eNkosi esezulwini ngokudinga kwabo nangokusula kwabo Nkosi kuwe Nkulunkulu kwazi iba nathi ke ntwana abadala Shembe. Konke kusicela sinxusa. Ngasho umuntu inkosi niyazilizwe manje phakade. Amen. Asibonge-ke bangcwele abahle umthandazo esiwuphiwe emazulwini esivula ngawo lolu suku lwanamhlanje lo msebenzi omkhulu wenkosi yakithi uShembe uNyazi lwezulu esesesiqwini sokuqala. Sicela-ke ingilosi yokukhuthala ibe nathi. Sobuyisela kumsebenzi kaNkulunkulu esihlalweni sobukhosi ngengoma ka-69. Emva kweso bese sicela kubaba umvangeli asicelele ufefe ezulwini. Inkosi busuphambi wangcwele. Ilizwi lenkosi selifile phezulu, phezu kwethu nathi. Masilandele. Asibheke eNkosini. uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni. Nyazi lwezulu somnganisi chibelihle lokugeza izono zethu. Themba labakholwayo. Siyabonga Nkosi umusa nothando siphile lona. Ukuba usivumele Nkosi siguqe sikhumbule Nkosi ukubabaza igama lakho. Nampa Nkosi abantwana bakho abakhulu nabancane beze kulomuzi bazosebenza Nkosi umsebenzi obabele wona ezulwini wokunakekela lomuzi nokunakekela isikhungo lapho Nkosi owenza khona umsebenzi omkhulu owehlela ezulwini. Baboneke Nkosi ngabanye ngabanye, uyakwazi Nkosi abakudingile nabakwaswele. Bese ubapha Nkosi nangaphezu baba kokucela kwabo. Bese ubapha inhlanhla yokuba babe nhliziyo-nye. Ubaphe Nkosi inhlanhla yokuba baye nganxanye njengamanzi. Bangahlukaniswa lutho. Ubaphe isibusiso Nkosi emsebenzini wonke Nkosi abawumele. Bakhule Nkosi, bakhule emoyeni, bakhule enyameni. Ukhumbule namakhaya abo Nkosi abaphuma kuwo, ubenzele Nkosi okuhle phakathi kwawo. Kube khona isibani Nkosi esikhanyayo singacishi. Sicela konke lokho okuhle othandweni oluhle lweNkosi uShembe uNyazi lwezulu manje kuze kube phakade. Amen.